Alikho elishona lingenazo ezalo emkela kenazi ezihamba phambili namuhla. Bamashele komkhulu kwaNzimakwe abe March and March. Ulaxaze ibheyili owaseKongo kanti kubhekwe lukhulu kolwasephalaphala. Izindaba ze1KZN TV uzifundela Siyabonga wakaduma nina bezulu elidume esandlwane siyakhuleka. Ahambise uhlu lwezikhalazo amalunga eMarch and March njengoba benezikhalazo zokuthi abokufika kuleli abanezitolo endaweni yakanzimakwe abakaze bavale futhi bathi abayindawo. Lokhu ke kuvezwe amalunga lenhlangano ngesikhathi kuqhubeka imarch lapho beveze khona ukuthi izikhalazo zabo bazisa komkhulu. Umphakathi wakanzimakwe ungenela imarch ebihlelwe yiMarch and March bekhala ngenkosi yesizwe sakwanzimakwe abathi vikela bokufika. Uyilunga leMarch and March uthi bebelethe uhlu lwezikhalazo zabo komkhulu. Silethe memorandum ethi imhlangano ihlalile komkhulu yaze bamithathu ethi enesivumelwano sokuthi abokufika abahambi. Sahlala oqala samasha, sahlala wesibili eboardroom savumelana batshelwa ukuthi abahambe, sahlala wesithathu umphakathi wonke savumelana ukuthi abahambe. Kodwa kubokho inkinga ngeweekend Sunday I think umhla ka6 siyabona futhi evula izitolo ngaphandle kwesinqumo esathathwa lapho sikhona thina sonke. So nje okwenje kukodwa ukuthi namhlanje sizothi asenayo manje isikhathi esinye sithi abahambe manje. Usihlalo weMarch and March Ogwini uthi inkosi yathi isitshela bokufika ukuthi abavula izitolo. NgoSunday afonela undaba ezithi esethi cha hayi uphinde wasebenzisa amandla akhe ukuthi izitolo abazivule labantu. Uthi manje sebeyekelele emphakathini. Amandla manje sesiwashiya emphakathini ngempela ngoba sihlalile etafuleni nondaba ezitha sabavezela imigomo ukuthi iforeigner malifuna ukutrade kufanele ibe ne-business visa na yonke lemigomo ye-investment kufanele invest la eSouth Africa but laba abakwenzi and lama spaza shops ifanele reserve for ama-South African. Amalungu omphakathi abewothi ubovu. Bengifisa ukuthi namhlanje ngakusasa kuvuwe ikwerekwere lingekho la ngaphakathi. Mina njengembokodo mela angisabi futhi angihleli ukuthi amakwerekwere awahambi ngoba yabona njengoba uhleli phansi lapho uthulile usaba ukuvela ngaphambili eyokuqala ingane yakhe ezodla poison la entabeni angeke sekube eyomholo la ngaphambili. 2014 mina ngilahlekelwe ingane engeke akathola namhlanje. You will never know ukuthi ubani wayithathayo wena njengoba uthule lapho. Mina ngikwatile bafazi angifuni uqamba manga ngikwatile awahambe. Ndaba ngicela usithande. Inkosi yesizwe sakwanzimakwe ichitha izinsolo zokwamukela imali kwabokufika. Njengamanje kukhulunywa ngemali ethathwe inkosi emakwelekweleni. Ngifisa ukuthi kuqhamuko yedwa alethe ufakazi opheleleyo bemali. Awuqhamuko yedwa ngoba angifuni igama lami ngicole ngeze. Ngifuna oyedwa ozobeka ubufakazi la bemali engiyithathile emakhaya. Ukuze nami ngifuna ngigezeke nodwa mina ngabe. Lo mbiko beniwethule lo Zamando Sicele wezindaba ze1KZN TV ngikwanzimakwe. Umsolwa uFelgens Nemubona ona 34 weminyaka waseKongo usilaxazile isicelo sebheyili njengoba kade evele kokuqala namuhla enkantolo kaMantshi eThekwini. Lomlisi ubhekene necala noma ke namacala amane okubalwa phakathi nawo ukuzama ukubulala uNomthandazo Mbele wakuboka Pastor Mjosti. Lomsolwa ubhekene namacala amane amabili awokuzama ukubulala elinye elokungena kuleli ngendlela engekho emthethweni bese kuthi elesine elokuphula imigomo ye-protection order njengoba kuvela ukuthi uNomthandazo Mbele ubesebenzela incwadi emvimbela ukuthi angasondeli kuyena emva kokuthi besebuthandana bebesobudlelwaneni bokuthandana base bahlukana kodwa konke lokho wakwephula. Umsolwa usilaxazile isicelo sebheyili. Ngaphambilini bekade kuvela ukuthi ungowaseBurundi kodwa ngokophenyo lombuso namuhla kuvelile ukuthi ungumfundisi waseKongo. There's certain issues that the state has regarding the accused nationality.
Maybe if we could confirm if he is Burundian or whether he's Congolese, Your Worship. Because according to Home Affairs 212, they say he's Congolese. And we've also got information that he's Burundian. Umndeni uthi kuyajabulisa ukuthi konke bebekade bekusola malana ukuthi umsolwa uyazenzisa ukuthi uphambene ngokomqondo kodwa namhlanje kube sekucaca ukuthi ummeli wamahala abegcine emthathile akabanga nankinga ukukhuluma naye kanjalo naloyo bekade emtolekela ngokolumi lwakhe. Engakusho usuku la namhlanje lube impumelelo kuthina amalungu omndeni endiliphindela umthobanhliziyo ngoba umsolwa uvelile namhlanje. So lapho inkantolo ithe kumbuza imibuzo echeck ukuthi uphilile yini. So uyathola inkantolo ukuthi hayi konke kuhamba kahle kwindoda yamadoda iphile kahle saka. Abe March and March bathi bafuna kuphenya isibedlela umsolwa bekade egcine kusona ebekuyisona bekade sithi ngesimdedele ngoba kaphilile kahle ngokomqondo. Njengoba besishilo nje ukuthi vele uyayiphilela saka osekuyimpica abadala ke manje ukuthi ufike kanjani esibedlela sabantu abangaphilile ngengqondo. And phela lokho if ngingacacisa nje lokho mhlambe ukuthi ukuze afike kwakhona enkantolo la ithine size saphusha uIO ukuthi ngeke sifuna ukuthi idodo lize ligcine lifikile la ngoba khona esibedlela bese bethi bayamdlulisa bamise Fort Napier. So ilento sesifuna ukuyazi ke thina ukuthi bamdlulisa ngaliphi isibedlela. I think nje manje sekufanele sithole impendulo kusona isibedlela ukuthi umuntu olimala izandla kufike kanjani ukuze kuthiwa uyagula ngekhanda. Umuntu okuvela kahle nje kuyayibonakala ukuthi lo muntu akaguli. Isibedlela kahle sona sifike kanjani ekuthenini azabe umuntu uhlaliswe wodini labantu abagulayo. Yiphi le process abayilandelela ukuze bethi angaveli ngisho enkantolo izolo aqale abe umuntu ogulayo ukuvela idokodo kuphela bese yadluliswa yena eFort Napier kuyona into ebebefisa ukuthi yenzeke. Kanti icala lomsolwa lihlehlele umhla ka-8 kuSeptember kuwona lo nyaka. Kutebokho Sibisi ozindaba ze1 KZN TV ku channel 261 ngisenkantolo kaMantshi eThekwini. Njengoba kulindeleke isinqumo senkantolo enkulu yase-Western Cape udabeni lwephalaphala, umhlaziyi wezepolitiki ozimele uDokotela uZakhele Shamase uthi izintathu izinto ezingase zenzeke. Uthi inkantolo ingasivuna umongameli uCyril Ramaphosa futhi imise uphenyo lwephalamende noma imchithe ivumela ukuthi uhlelo lokumxosha esikhundleni luqhubeke. Okwesithathu, inkantolo ingathola ukuthi kunezingxenye zenqubo ye-impeachment ezingahambisani nomthetho noma ezinezikhala bese ke iyalela ukuthi zilungiswe ngaphambi kokuba kuqhubekwe. Sibheke ngabomvu isinqumo senkantolo enkulu yase-Western Cape ngesicelo kwesigamangelo uCyril Ramaphosa sokumisa ke uphenyo lwephalamende oluhlobene nodaba lwephalaphala. Nakuba ke inkantolo isigodlela isinqumo sayo, ikomiti lephalamende lithi ke lizoqhubeka namalungiselelo alo. Lokhu ke kulandela isinqumo senkantolo yomthethosisekelo esayalela iphalamende ukuthi ke kuqale kabusha uphenyo lokususuma umongameli uCyril Ramaphosa esikhundleni mayelana nodaba lwephalaphala. Inkantolo yathi iphalamende lenza ngokuphambene ke umthethosisekelo ngesikhathi ke lenqaba ukwamukela ke umbiko kwasection 89 ngozibandlela ke unyaka u2022. Lo mbiko wabuthi ngenzeka uRamaphosa wephula isifungo sakhe sokuba umongameli kanene yemineke imithetho kwase kuthi udaba lwadlulisela ke ekomidini leParliament ukuze liqhubeke. Umhlaziyi wezimelo wezepolitiki uDokotela Zakhele Shamase uthi ke yilokho ngalindeleka. Kungenzeka kusasa ukuthi iWestern Cape High Court ithi upholder i-constitutional court ruling nanokuthi i-section 89 independent panel report yayiqinisile ayiqhubeke njengoba injalo. Okusho ukuthi uma kunjalo ubaba uRamaphosa uzoba senkingeni ngoba kusho ukuthi iprocess yaseParliament iyaqhubeka njengoba be-impeach bazoqhubeka ngokwale section 89 independent panel report okuzogcina kumkhiphile esikhundleni njengomongameli. uShamase uthi futhi okunye ongalindeleka ukuthi ke inkantolo ivune uRamaphosa ithola ukuthi ke kuyo le impeachment kunezinye ke izinqubo ze18 section 9 esidinga ukuba zilungiswe. Ngenzeke inkantolo ithi hayi
iyavumelana noRamaphosa iyayichitha i-section 89 independent panel report ngoba inembobo yavuza izamnameka ngodaka kubaba Ramaphosa. Uma kunjalo ke chaza ukuthi ke izoba weak indaba ye-impeachment process seParliament ongenza igcinisi isikwinto eshabalala. Nokho ke uShamase ugcizelela ukuthi konke lokhu kusewuqagula njengoba ke isinqumo sisezandleni zenkantolo. Utho kubalekile ukuthi ke noma ngabe inkantolo ithatha siphi isinqumo udaba ke lisazodlula eParliament lapha amalungu ezogcina evotele ukuthi ke liqhubeke yini noma cha. Ngoba ngisho nochwepheshe bomthetho izazi zomthetho nazo kuyenzeka zibe surprise ngeinqumo zezinkantolo. Ngakho ke konke sikusho kuqagula nje ukuthi kungenzeka ivuna umongameli, kungenzeka ingamvuni, kungenzeka kuthiwa ingxenye ethile ilungile ka section 89 report, ingxenye ethile ayilungile ayilungiswe. Kodwa okubalekile ukuthi eParliament vele kusazovotwa ngisho ngabe isithini isinqumo senkantolo ingaqala phansi futhi enye process. Kodwa manje umbuzo uthi ke sesingakanani isikhathi sikamongameli ehleli njengomongameli ngoba uma usubheka kahle kahle sekhona nokulwela ukuthi ayiphele iterm yakhe. Kulindele ukuthi isinqumo senkantolo enkulu eWestern Cape sicacise ke isinyathelo esilandelayo kulolu daba. Esidabeni ze1 KZN TV ngingusamgeliswe Nqulunga ngeSarachas Bay. Umhlazi wezepolitiki ozimele uSibongiseni Mdlalose uthi uphiko oluphenya ngenkohlakalo i-Independent Directorate Against Corruption okuyi-IDEC ngamafuphi lukhombisa ukungabi iqotho njengoba izikhulu zalo zilokhu zivele kwikomishana kaMadlanga. Okunye uMdlalose akuvezile ukuthi ke kushayisa amakhala ucasha ngesithupha kwalezi zikhulu njengoba ziveza ukuthi ziyagula. Kusalokhu kuqhubeke njalo ukuphenywa kwebheshu kwezinye zezikhulu esibhekene nokuphenywa kwenkohlakalo kakhulukazi emkhakheni wezomtloli. Ukubonakala kamuva kwezikhulu zophiko lwe-IDEC kushayisa amakhala njengoba silokhu sicasha ngokugula nokukhombisa ukuthi khona ezibavikelayo. Abantu bokufika abaphuma ngaphandle okuyibona abasetshenziswayo kulezi imbiwa esuke sidayiswa. Okokuqala lokho. Okwesibili, abantu abahlomulayo kulobugebengu, abantu abanemali, abantu abazikhondla khondla. Kodwa okushayisa kakhulu amakhala ukuthi sekuyabalulwa ekuthenini izikhulu eziningi ezimbandakanya kulobugebengu, izikhulu ezinamandla, ezinezikhundla kwezepolitiki naseyinhlakeni zokuphoyisa. Sibonile ke ufakazi obekhona obethathwa njengofakazi oqande ikhanda walile ukuthi abalule amagama abantu njengoba sekuze kwathiwa uwitness K kufanele kube zokhuluma. UMdlalose ongumhlaziyo uthi kukhomba ngokusobala ukuthi ukuvela kwegama likasopolitiki kungashintsha izinto eziningi njengoba kubhekwe okhethweni lohulumeni basekhaya. Ngoba sekusondeleke ukhetho, imibuzo esiyibuza yona imaphi lamagama amakhulu kangaka osekunzima ukuthi akhulunywe ngoba ukuphuma kwalamagama kungashintsha one i-direction ukhetho oluzoya kuyo iqembu elingawina ngoba uma kuphuma igama elikhulu lenhlangano enkulu kule commission mayilana nalolu daba kungashintsha konke ebese kucabanga emphakathini. Ipolitiki enkulu ke le ezothinta abakhulu abaphethe iphinde futhi ithinta ukusebenza kwe-IDEC. I-IDEC bekumele ngabe yiyo e-independent. Ukushicilelwa kwezincwadi zokugula kwezodokotela kulezi zikhulu kungaba nomthelela ongomuhle ekugcineni kodokotela okuyibona abazikhiphayo uma kutholakala ukuthi lezi zikhulu aziguli. Khala ngoba akwazi ukuthi izikhulu zingabe zibe zine zonke kuthiwa ziyagula. Ibucayike le ndaba ngoba ukubhala kwencwadi kadokotela kuhamba nembandela yakhona. Labo dokotela ababhale lezi incwadi bangayithola bebhekane nomthetho ngoba kungenzeka ukuthi ayibhale lencwadi isho ukuthi wayegula kodwa mase kuthola sekuxilongwa sekuhlola ukuthi cha wayengaguli. Bese kubuza ukuthi kulezi insuku lezi ekuthiwa wayegula ngazo wayekuphi
tholakala ukuthi wayengaguli kwabona labo dokotela bangayithola sebekhalela amasongo asigonyela. Izindabeni ze-1 KZN TV bikuthi abantu maphumulo eMkungundlovu. Ake sihlabene nali ikhefu sihlangabeze futhi nezinye izindaba. Ake sivele sikubingelele sikwamukele mekukuthi ke usanda kubukela izindaba zethu yamukela ke nazi ihloko esifolo sangazo namhlanje. Bamashele komkhulu kwanzimakwe abe March and March. Ulaxaze ibhayili owaseKongo kanti kubhekwe lokhulu kolwase Phalaphala. Uvele kafishane enkantolo kaMantshi uThomson Odu ongokudabuka eNigeria nokunezinsolo ke zokuthi akanawo amaphepha amgunyaza ukuba kuleli ngecala lokunukubeza. Kubikwa ukuthi uThomson wavalela ingane yentombazane eneminyaka eyishagalolunye ubudala endaweni asebenzela kuyo wayinukubeza. Icala liphoqe ukuthi ke lihlehle ngemumva kokuthi umsolwa eveze ukuthi ke akazizwe izilimo zesinguni kanjalo ke futhi nesingisi akasizwa. Wacela inkantolo imtholele uTolika ozwa ulimo isi-Igbo. Okufika kulelo dabuka ezweni laseNigeria uvele kafushane enkantolo kaMantshi yasePortshepstone ebhekene necala lokunyukubeza umntwana wentombazane oneminyaka eyishagalolunye ubudala wasegama lakhe Stone. Lona wokufika okusolwa nokuthi amaphepha amgunyaza ukuba kulela kanawo kuthi uqale wayivalela ingane endaweni asebenzela kuyona. Ugogo womntwana engeke simdalula ukuvikela umntwana uyachaza. Baqale bafune aya bayithola ingane zithi 9 10 11 12 mina ngithola icall ekephuma kwenye ingane yami isho ukuthi ma kuthiwa ingane ekilahlekile sekushaye la kuyosha u2 kodwa ngathi ngithi u2 ngifune lokho umfana wami useThekwini athi ma isitholakele ingane ngithi awu athi itholakele khona lapha yana kukwamkhize Stone. Uthi kunesitolo endaweni abafuna kusona umntwana waphikwa kodwa ugcina etholakala kusona. Kuthi walona wokufika usebenza kusona lesitolo uyathunga. Uyobuza kulezayizayi ukuthi njengoba uma wengane ubefikile ezobheka ingane lathi zayizayi ingane kukwayikho. Kwenza kanjani ukuthi futhi ifike ingane izotholwa la? Uthi udokotela waqinisekisa ukuthi umntwana unyukubiziwe. Ngithatha ingane ngihambise eclinic. Makufika eclinic kuthiwa cha asihambe sethuthuzela ama kufika khona abese udokotela embheka bese kuyatholakala ukuthi engathi ikhona into kuyenzekileyo kodwa ke kufuna ubheka ukuthi into yanini kwenzakalani kwabe sekuthathwa nento yangaphansi ingane. Okhulumela iANC Women's League eDolomane Mnyayiza abebezoseka umndeni uthi uyabakhathaza lo macashelana odlalwa umsolo enkantolo. Esengena umsolo ufika umsolwa uthi akakwazi ukuzwa ama languages asetshenziswa eSouth Africa so kuzodingakala ukuthi atholelwe uTolika ozokhuluma ilanguage yangakubo. Kwabe sekuyicala lahlehliswa umhla ka27 kaJuly. Okusiphatha kabi kakhulu ukuthi umsolwa lama games aqhubeka ewadlala ubenze into efanayo nangalesikhathi simdinga ukuthi sikhulume naye sazi ukuthi kwenzekaleni ekuhlaleni. Uyaqhubeka futhi manje usezodlalisa ijustice system yethu ukuthi athi yena akawa understand ama languages ase South Africa. Lo muntu lapha ekuhlaleni ukhuluma isiZulu. Uthi bafisa badle ejele. Esikufisayo thina njenge Women's League ukuthi ahlale ngaphakathi angayithola ibail kuthi mangabe icala lakhe seliqulwa liqulwe ephese phinde yena futhi athole iminyaka efanele isenzo sakhe ngoba asikwazi ukuthi sikhulise izingane zethu sizikhulisele ukuthi zilinyazwe yibona ngoba uma ngabe isizukulwane esilimele ngengane eyodwa elimele kushuthi leyo ngane na iyothi masikhula ibe umuntu efanele ukukhulisa abanye abantu ibalimazi. Icala lihlehlela umhlazi ngama27 kwephezulu. Lo mbiko benuwethulela uZamando Sicele wezindaba ze1 KZN TV ngisenkantolo ePortshepstone.
Umeya womkhandlu dolobha abaqulusi ukhansela Sifiso Mkhwanazi uthi bona njengohulumeni banomgomo wokuba benze isiqinisekiso sokuthi babhekane nodaba labo kufika ngendlela nesizotha okuyisona isizathu sokuba ecele imbizo nezinhlaka ezahlukahlukene okuhlanganisa amaphoyisa, onompilo, amakhosi kanye namakhansela ukuba ke badingide izindlela zokubhekana nodaba labo kufika ngendlela esemthethweni. Lembizo ke ibibanjelwe eSicily Emethi eFryhead. Imeya kaMasipala abaqulusi uSifiso Mkhwanazi uthi banomgomo njengohulumeni wokubhekana nodaba labo kufika ngendlela esemthethweni. Thina njengohulumeni sinomgomo wokuba lolu daba siqinisekise ukuthi luphatheka kahle. Yebo, izakhamuzi zithukuthele zicasukile, kepha thina njengabaholi sinomgomo wokuthi siqinisekise ukuthi sikwenza ngendlela esemthethweni konke. Yingakho namhlanje ngicela ukuthi kube nalembizo lapho khona ngibize khona omasteshi abaqhamuka kuzona zosithupha iziteshi ezenza ipolicing around abaqulusi, ngabuye ngamema namakhosi nezinduna, amakhansela, ama-ward committee. Ngiyinwebile ngaze ngamema nama-government departments okufaka phakathi ngisho nompilo. In fact bonke abantu abasenza emphakathini. Uthi bafisa ukuzwa kwizinhlaka ezahlukene ukuba bebhekane kanjani nalolu daba. Ngimeme ama-stakeholders afaka phakathi u-Home Affairs, u-Border Management Authority, no-Immigration, no-SAPS, ukuthi ake bezositshela sisonke ndawonye ukuthi uthini umthetho odabeni lokudila nalento ukuze noKhehla Mkhwanazi angakwenzi ngendlela yakhe noMandla Dlovu angakwenzi ngendlela yakhe, sonke asikwenze kahle. Ngamema ke nabafowethu beMarch and March okuyibona ababukeka behamba phambili kulempi yokubuyisela abantu bokufika abangekho emthethweni emazweni abo. Kodwa nje siliphethe kahle futhi inhloso enkulu ukuthi namhlanje sizokhuluma sonke ulimo olulodwa nondaba ezitha namaphoyisa nathi njengomkhandlu kanye nomphakathi ukuthi sonke sibe nolwazi olufanayo. Kanti abeMarch and March bathi bacela ukuba bebambisane namaphoyisa ngodaba labo kufika kuleli. So la eFryhead siyazama ukuya ngayo yonke indlela, kodwa into esincinda amandla kakhulu kuyaye kube ngamaphoyisa. Amaphoyisa asebenza ngenye indlela ngoba asiwathole inkathi siwadinga ukuyoverify, ngoba iproblem manje sikhona ukuthi sesiyavumelana nomkhandlu ngokunye, kodwa into esikhona ukuthi siphuma kanjani ukuya kubo siyoverifya ke manje ukuthi ngama document la right akhona asemthethweni, uright yini ukuthi ube khona la. Kodwa nje indaweni eziningi babalekile lapha ade sikhona baqhela ebantwini, sekusele kakhulukazi kulabo abamabhizinisi okuyibona esingaqondike kahle ukuthi ukubona kanjani uverifya kanjani. Khona manjalo baveza ukuthi uhulumeni kufanele ulekelele izingane esezihlala ngazontwana ngezipaza. So thina siyaphakamisa manje ukuthi ngoba umkhandlu nomkhandlu unayo into yakwa local economic development, uLED. Lo LED why kungamiswa kancane mhlawumbe unyaka wodwa noma iminyaka emibili ukuthengwa amabhodwe, kuthengwe lezi zinto abanikezwa zona abantu, kuyofakwa lapha ecash and carry yakhona eFryhead, bethengelwe isitokwe kwakhumalo uma ukuthi kwakhumalo bethengelwe isitokwe kuthiwa nasi isitokwe sithengiwe kwenziwe ivoucher ukuthi bahambe beyothenga isitokwe bastokhe bebuye bezorana lezinto. Kubi kuthobeka kahle ezindabeni ze1 KZN TV eFryhead. Usihlalo wentsha kwi-IFP kumasipala uMfolozi uSakhile Thwala uthi uzibophezele ukuthuthukisa intsha yendawo ngamakhono ngenhloso yokuba kuguqulwe izimpilo zayo. Uthwala usho kanje ngesikhathi ehlomlisa intsha engaphezulu kwe10 yaku-Ward 9 ngama-learners license. Usakhile Thwala unqume ukuchitha usuku lakhe lokuzalwa emndenini wakangeme eMnqagayi kwesakamthethwa enyakatho yesifundazwe ukuthoba kaManxeba umama kalowo owayishoshovu iqembu kule ndawo ovusa ingema ongasekho lapho afika ahlanganyela khona nalomndeni kanye namalungu eqembu le-IFP ukukhumbula amagalelo akhe. Sila namhlanje sizobungaza nje uhamba lihambile sibenzela iqembu leNkatha Freedom Party uhambe ithanda inkathi uvusa besebenza futhi phinde be-ward committee ngokukhuthalo okukhulu. So namuhla kumhla 21 July ngithe namuhla ngithatha usuku ngichiche nogogo ozala uvusi lekhaya ukuzobungaza usuku olungaka siphinde futhi siphe uthando njengoba singabaholi nje umntwana waphinda angena wadasa uthanda abantu besifazane kanye nabantwana. So saqhuba lo mkhankaso ukuthi asibavikela abashana emakhaya sivele izingane sive odade bethu ngoba abantu besifazane abanawo amandla okuyilwela yithina emele sibalwele. Yani ukuthi angikiye nje umbona ngikiya nje gogo unandi bese ngikhumbula ingane yami
lokho nje kusenhlizweni yami kodwa akubuhlungu uyakudedisa ngonika uNkulunkulu. Uthwala uphinde wahlomulisa ke intsha yendawo nama-learners license ezowenza aphinde ayiqhubezele phambili yenzeke nezincwadi zokushayela esidingayo. Njengoba ngiwuhlalwa kwentsha semfolozi the namuhla ngoba ngizalwa ngifisa intsha yala emfolozi ke ihlomule ngazo zonke izikhathi mhla 21 July imele ihlomule. So namuhla ke mhla 21 July ngaza 1997 so ngenza iminyaka e29 namhlanje. So nje intsha ke e6 yala e-Ward 9 ngoba igodi noma VD awu6 so esigodi nesigodi kumele kube khona intsha ezohlomulayo namhlanje ke bazokwenza ama-learners mangiqeda ama-learners mase ngiphinde ngibenzisa ama-drivers license ngoba siyaqonda ukuthi abanye abacosha intweni. So njengoba singabaholi nomntwana phela ngingasifundisa ukuthi asinakele abatwana. So masibona ukuthi nomuzi ongacosha intweni siyasondela singabaholi njengoba nje ngiqhubha nje ngifisa nentsha futhi eyakhona la emfolozi uyihambela yonke makhona khona la ngikhipha khona phinde futhi ngilelele. Omunye bahlomulile osafunda isikole uqhamuka kuloko lelikhaya kwangema uthi ukuhlomula kwakhe kuzodlala indima enkulu yokuba kashintshe isimo sekhaya ngelinye ilanga. Futhi kulenta azongenzela yona ngoba ngihlunyuliwe ngaphathwa abantu abawu6 kuzokwenziwa i-driver's license. Ngithokoze kakhulu ngoba okwamanje kunzima nasesikoleni ngokuthi mase ngithole lokhu azongipha khona mhlambe kukhona la ngaqhubeka ngakho ngakhona phambili. Mfisa ukuthi ngiphumelele mhlambe ngayo i-driver license ngithola ukuba mhlambe ukudrive noma ama-truck ngikwazi nami ukuzovusa ikhaya leselinje. Ezindabeni ze-1 KZN TV kube iNkosi Mthembu emnqagayi kwesakamthethwa. Ake siphinde ke futhi sihlabena nali ikhefu uthamela ingosi yezomnotho kanjalo nezemidlalo masibuya. Sekubingelela sekwamukela ukuthi usanda kubukela izindaba zethu yamukela ke nazi izihloko ezihamba phambili namuhla. Bamashele komkhulu kwanzimakwe abeMarch and March. Ulaxaze ibhayili owaseKongo kanti kubhekwe lukhulu kolwasephalaphala. Ake singene sijule ngosini ezomnotho. Irandi lakuleli li 16 rand 43 cent maliqhathaniswa nedola laseMelika libe 22 rand 10 cent maliqhathaniswa nopondo seBrithani liphinde libe 18 rand 78 cent maliqhathaniswa neeuro lase-Europe. Igolide ke lona lingu $4,070 78 cents i-ounce kuthi uwoyilo ongahluziwe ube $89 22 cents kumphongolo. Ake sikubhekele ngosini ezemidlalo. Umqansa omele Orlando Pirates wokuvikela izicoco ezintathu khona kuzo neseBetway Premiership akaboni uzobaxaba kaUtsepang Moremi ongomunye wabadlali asebephenduke izinsika yize sadlale isizini eyodwa kwezemnyama. iPirates ebengompetha bangesizini edlule belike enkulu yaseNingizimu Afrika iCarling Knockout kanjalo neMTN 8 iseSpain lapho iqedela khona amalungiselelo okuqala umkhankaso wokuvikela lezi zicoco. Leli qembu eliphekwa ngoAbdesalam Dom linochungechunge lwemidlalo namaqembu ahlukene eMabela Sports Center eSpain. Ngempela sonto ke edlule iPirates inqobe ngama-2-1 kwiCadiz FC yaseSpain emidlalweni ke wobungani. Amagoli ashawe nguMoremi noDaniel Msendami kanti ke elikaMsendami lakhiwe nguyena uMoremi obehambe nebafana kwindebe yomhlaba esongwe izolo eMexico, Canada kanjalo ke nase-United States of America phecelezi i-USA. Ake sibhekelena nasisimo sezulu esingalindeleka. Zulumnyama undlela zimhlophe ziyaguqa bese ziphethe namhlanje ehlangabeza futhi noma kanjani kusasa ngesikhathi esifanayo.
Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThuli's Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.